Ngizoke ngithi ukukhuluma ngendaba kaMoses eBhayibhelini. Inkunzo yakhona yakhona uxolo alumusa inkunzo yakhona uxolo alumusa asingena
Ngithe ngizokhuluma ngendaba kaMoses. Kodwa kona into enezayo uManazaretha ukuthi mangabe ngithumela abefundisi endaweni ezithize. Nithi nina bayazenzela. Cha manje ngakholwa ukuthi basuke bethunywe yimi. Mina ngihamba nabefundisi nabavangeli nabashumayeli. Manje ithi bayazenzela anofona nifonele noma umdluli noma umbhele noma ushozi noma uNdlovu umfundisi wonke abefundisi ngaba nabo isino ithola impendulo ningadunga abantu izaba nelibona lonke isaka nibahlonipheke abagcotshwa kokuqala nje kodwa mangabe khona ningatholanga khona kahle anofona nifonela befundisi ngaba nabo noma umvakeli umdluli noma abashumayeli laba basuke besetafuleni so niphendula sithi akukho lokho makukhona khona njengoba beya lapha ya elisuthi babethunywe yimi indaba ke engikhuluma ngayo kaMoses. uMoses wayeluse izimvu zikamkhwe wakhe uJethro. Wayejwayele ukuhamba kule ndawo aluse edlelweni la elusela khona. Kodwa mase uNkulunkulu efuna uyibonakalisa ukenze into ezoba isimangaliso kuwena. Wathi ke ngelinye ilanga ke sehamba ke eqhubazwana izimvu lo wasebona isihlahla sivutha. Kodwa sasingasho ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukukhuluma naye
eyibonalisa ngokuba sesihlahleni abe isimo somlilo wasexwaya uMoses ebona lesihlahla sivutha wasechezuka endleleni esondela ngakusona eqoke imbadada zakhe mayisondela ngakusona waseqhamukizwi esihlahleni esisondele eduzane laselimbiza lithi Moses khumula imbadada zakho ngoba le ndawo usukuyona manje ingcwele mase kufika uNkulunkulu noma kuyiphi indawo iphenduka kube ingcwele uMoses wayejwayele ukujola le ndawo elusa izimvu likaJethro kodwa ehamba ngazi imbadada zakhe ungabi khona azwe limtshela ukuthi le ndawo ingcwele kodwa isikhathi uNkulunkulu esefuna ukukhuluma naye yaphenduka leyo ndawo yabangcwele waseyikhumula imbadada uMoses njengoba nathi ke eNazaretha imbadada singayiqoki masingena la endaweni ethe engcwele manje ngifuna ukunitshengisa ukuthi le ndawo kaShembe ayincane inkulu mase ngibathumile ke befundisi ke lapha ufika ulo mbishop walela bandla elikhulu ibandla leli ngoba angifuni into lethi abefundisi babeyihambela la ekhaya kuhlala kuthiwa kulalelwa izwi mase ngilikhiphile niyaliphikisa futhi abefundisi babethiwe yimina kangcono mhlawumbe nithi babezenzela okwakumfundisi oyedwa ngabe angeke bahlangane ngobubi abefundisi bonke imina ngangibathumile ngithi bayongakhela ubuhlobo lapha ngoba sengibona ukuthi ubuhlobo buyafuna ukwakheka lapha kodwa manje ngoba mina ithuba ngangenalo babefunda mina ithuba ngangenalo ngase ngithuma bona befundisi bengiyela lapha sasihlinze ngayo yonke into bangangifikile kodwa ngiyathembisa ukuthi ngizofika khona amen base behamba abefundisi beyakhona ngelanga engibathume ngalo yafike yangena inkonzo yasekuseni abantu bakhona babekhona yangena inkonzo yasekuseni babehlele ezihlalweni egqoke icathulo phela njengenhlala yenza ngokuyisonto labo kodwa kwasekufika okukhulu okuzoba gwinya yazi yaphuma ke inkonzo yasekuseni beyigqokele kahle abantu bakhona kodwa ithema sekubizwa inkonzo yesabatha lasemini akekho wabatshela ukuthi abakhumule icathulo abehle ezihlalweni bakhumule icathulo behle ezihlalweni ngoba wasekufika ukuphelele nina Nazaretha ngabe nihambela phezulu ngalento yenu yona lento yenu iphelele sekuseleke kunina uthi ningaqwebhani nayo niyiphathe kahle nani futhi nihloniphane ninodwa behla ezihlalweni ngoba kwasekufike ukuphelele ongaphelele kwaphela kwasekubuso kaShembe mase phela nenkonzo base beshaya umgidi nalabo bangale bajoyina laba ngakithi washaya umgidi ngobuShembe uphelele ngiyacela ke laba babuye bahluphe bathi mangithumela abagcotshwe endaweni ethize bathi bayazenzela cha
khona umdluli la khona umpele khona uNdlovu khona lo masibuke ngihamba nabo maningabonanga ngasolinye naba nontombela bakhona maningaboni kahle ukuthi bakhuluma iqiniso ukuthi bathunywe yimi anofana lamadoda engikhuluma ngawo ayonichazela ayokuyeze kumina bese siyalithola izwi bese singichazela ungayiphikisi into uma ikhulunywa uShembe ningi indlela zokulahlwa la ekhaya uyalahlwa uhamba nathi ngani ngokuphikisa uShembe ungenwa lo moya walamadoda amathathu ethi wathi uShembe uyethi uyale bathi bona thina sizothi abantu mawuthi abayelethi nesothi abantu abaye ngapha phuma lapho maNazaretha amen akakho umuntu ongathi hamba nele Lesotho isukela nje ngekhanda lakho ukuthi liyozwa le Lesotho ngekhanda lakhe yazi uShembe mayethi hamba wena nethize usukela eduze kwakho ehamba nawe nabonke labefundisi ababehamba beElisuthu ngakikhona ithi zokuhamba nabo ngibonge-ke maNazaretha ubuhle bomhlangano walapha ethemba lethu ungena namhlanje sesimaphethelweni ngibona konke kusahamba kahle manginibona ngathi nimunye maNazaretha wasethuthukweni wasethemba lethu nike ithemba lokuthi enganifundisa kona kwangena enhlizweni zenu futhi kuyangithokozisa mina ukubona wasethuthukweni wasethemba lethu benza into kanye ngokubambisana ubunye into ebalekile maNazaretha la esontweni nothando bekezelelana nokubambana ngesandla nibe munye ngamaNazaretha yeba manane kwaphela ubunye kwaphela uthando nivulela uSathane indawo ukungena uyosebenza ngani ngingazi-ke noma ukungithenga ngamehlo ngibona ngathi nimunye kodwa ubunye ubufuna mina ubunye obusuka enhlizweni nothando lusuka enhlizweni ningathandani ngoba nibona mina nginede ngihamba nikolbane inhliziyo iyagcina okubi iyagcina okuhle mangabe lolu thando uligcina enhlizweni lo hlalo lukhona enhlizweni ubathanda abantu kodwa mawenzela mina kuyophela lolu thando ungifundela ke lapho kwaba seFilipi 2 uthi ngibheke verse Filipi 2 verse 2 kuya ku4 abantwana bakaNkulunkulu
Ungayifunda baba mosithulini. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Awusho baba nguzwa. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Awusho kakhulu baba. Nenze ukuthokoza kwami kuphelele. Ufunde lencwadi we baba. Kwabase Philippi 2 verse 2 kuya ku4. Nenze ukujabula kwami kuphelele ninomqondo munye. Gcwalisani ukuthokoza kwami ukuba nibe nomqondo munye. Ninothando lunye. Nibe inhliziyo nye. Niqonde into inye. Ningenzi lutho ngumbango. Nangodumo lwezwe. Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Yilo nalo angabheki ukwakhe. Kepha yilo wabheka komunye. Iyabonga baba. Njengoba ngilana Nazaretha alapha eGauteng. Ngizovuselela uthando phakathi kwenu. Ngifisa ningaphinde nihlakazeke, ngifisa nibe into eyodwa, wasekuthuthukeni nowasethemba lethu nibe into eyodwa. Ningavumi futhi omunye wangene phakathi kwenu. Futhi ningathenga amehlo ethu ngoba nibe bahle ngoba nibona thina kanti alizwani. Ngifuna uthando lwenu lube ngaphakathi kusuke enhliziyweni. Ngoba inhliziyo iyagcina okubi iyagcina futhi okuhle. Mina njalo mangifika lana ngiyofika ngithi nibahle. Ububi kodwa buyosala nani mabe inhliziyo yomunye igcwele okubi. Kodwa mina isifiso sami ukuthi abantu bahlale beheleza umoya wothando phakathi kwabo. Into engiyibona ebusweni benu uyona le ebizwa ngokuba yikholwa. Ubuso benu kuyilento ekuthiwa yikholwa. Nitshengisa ukuthokozelana, angazi nama lokhu nikwenza ngoba nibona mina yini. Eba mina ngifuna njalo noma ngingasekho sengabile nisale nithokozelana nithandana. Ngoba ubungcwele beyabaleka mangabe ninomsindo. NoNkulunkulu uyabaleka eduze kwabantu abanomsindo. uNkulunkulu uthanda abantu abahlale beyithobile. Abahlale bethandana usuku nemini. Abangangqaphelani. Ngifisa ke nibe njalo bantwana baNkulunkulu. Ukuba phakathi wenu sonke isikhathi kuheleze umoya wokholwa nomoya wokuzwana. Usebenze ubunye. Nimbone futhi uma nifaka eweni nihlehle kuyena. Ngoba omubi akafuni ukuya yedwa endaweni yobumnyama ufuna ukuhamba nabaningi. Into ebaluleke kakhulu Nazaretha ukuthi umuntu nomuntu akhumbuke ukuthi mhla efika la wayizokwenzani. Mawakhohlwa ukuthi wawufike ulethwe yini la. Uyojoyina amaqembu emgulukudu ayobhidliza isonto. Kanti mayindoda isukuma la ithi ngayikhetha inkosi yasePhalamini isukuma ibe yodwa. Pho labangani subatholaphi? Ngoba waphama wedwa wathi uyikhetha inkosi ima wedwa. Nomnyango wezulu olingana wena wedwa. Ngisho indodana yakho, ngisho umkakho ngeke nawe. Uyongena wedwa.
nomgodi wethuna lakho uyolingana wena. Ukholwa kwakho akube okwakho ngabe ukumkakho. Ungakhishwa umuntu usuphakathi endaweni engcwele. Nawe uqhamuka le nihlangana kokubi. Ngiseni ngaphandle nobabili. Wayethi umkhulu inyanga yezulu mahle kabe amaphekula ahambile ngoba ahambile le kude. Kunalawa acashe lapha phakathi kwethu. Kuphekula nje ukuthi ngithi abefundisi ngibathuma lele sotho ngiyokwakha leli bandla ukuthi likapakele nasendaweni ezomakhelwane kube khona umuntu athi bayazenzela. Manazarela mina into engiyifisa kunina ngifisa ukuthi njoba ingamakho ubone nomuntu odlula ngebhasi lapho laba abantu banoNkulunkulu. Ngifundela ke lapho Tito 3 verse 8 uthi Guyasa Sitela Sitela wala nagwa Uyasa Sitela wala
Awuthandanani lithembekile lelizwi ngithanda ukuba uqinise impela ngalezo zinto ukuze abakholwayo ngoNkulunkulu bakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle lezo zinto ezinhle zinosizo kubantu. Ngiyabonga baba. Lithembekile lelizwi ngithanda ukuba uqinise impela ngalezo ukuze abakholwa ngoNkulunkulu bakhuthalele ukwenza imisebenzi emihle lezo zinto zinhle zinosizo kubantu. Ngiyabonga inkosi ibusise baba. Amen. Asikhuthalele ukwenza izinto ezinhle phambi kwabantu. Singenzi izinto ezikhatha abantu. Masenza izinto ezakha abantu lokho kubalekile kubantu. Ngoba yonke into esiyenzayo wasila ethempelini ukuzokwakha abantu baphume ebumnyameni bangene ekhanyeni. Ngiyacela ke eManazaretha amahle nize ningavuma umuntu bangene phakathi kwenu. Nina nilafanele niyenze nje ukuthi nithandane nibe munye. Nilwe noSathane nimncike indawo ngoba phela manje nizomvumela inene nizomvumela ukuthi athole indawo yokungena. Maye kwangena ke uyagxila uSathane. Ngoba isikhali esokulwa noSathane sinye. Esokuba nina nithandane nibe munye. Amanihlangene nithandana nimunye namanje akakwazi ungena uSathane. Yaba manje inhlaka nimvulela indawo ukuthi angene. Asebenze okubi okumnyama ngani. Anixova anixabanise uSathane. Ngoba akayithandi into enhle. Abanye ke eManazaretha kuyenzeka umuntu aphume sekhona emzini oyingcwele khona la. Ngokuvumela inhliziyo kumdukise. Inhliziyo phela yinhle. Kodwa iyakwazi ukwenza okubi, iyakwazi ukwenza okuhle. Iyakwazi futhi ukukhipha usuphakathi esontweni endleni kaNkulunkulu. Sihambe nawe thina basibone umuhle kanti inhliziyo kade yakhipha inhliziyo yakho. Wayivumela.
Icela ke manje sibambelele kule ndlela kaShembe. Ngoba ayikho enye indlela. Yabona la. Wafika nje umongameli kini wena. Wafika la kumina umongameli. Fika eyinkulu kabi la kumina. Ngoba le ndawo esikuyona ingcwele iyaphilisa. Kufanele nazi ke ukuthi namhlanje imana zethu ngithe hambelani phezulu. Ngoba wonke umhlaba uzophela la kunina. Usemakhulu. Soze shode ngendawo. Angithi nibonile besamba khona one day uthi banjani bangakanani abangayigqokeli kube mhlophe. Ngifisa ukuthi nalabo abakhona namhlanje abangayigqokeli kube mhlophe. Bathi mabephuma la. Baphume bezizwe ukuthi kade bekubika. Nokade kubaphethe. uShembe uyashesha ukulalela futhi uyashesha ukuphendula. Baphumeke labantu sebephilile mabagulayo. Abantu izinto ezithize baphume seyiphelile lezo zinto abanazo. Ngoba le nqola yethu ayigcwali ngeke futhi igcwale. Uthi ubaba mkhulu abantwana bakhe bangawufa ukhonkolo phezulu kwedliza lakhe. Ngoba ufuna ukumila abe umuntu omkhulu omboza umhlaba. Namhlanje umhlaba ngiyabona siyawumboza. Kodwa amadoda amathatha asiwa nawo ubaba mkhulu into abazo akapheli. Hayi phela nobe niphenduke eNazaretha nibona lento kwagarantwa ngayo ukuthi lento ngeke isaphela. Ningali nalento. Ungaqoki kube mhlophe besulwa noMnazaretha futhi. uMnazaretha lo uyoma ngekhanda phansi inyawo ephezulu. Wayethi baba lento ungali nayo iyakhahlela lento. Basabha ingakhahleli. Asinga kuphoqi ukukholwa kodwa kube uvuma kwenhliziyo. Bayengakavuma inhliziyo incenge. Ngoba mawuphoqa uzohlupha la. Uzohamba kale mhlangano wasebumnyameni. Ngoba wena awunako ukukholwa. Inhliziyo yakho ayivumi. Kodwa ingube emhlophe uyigqokile inhliziyo kodwa ayivumi. Into eyimbili lezi. Kanti fanele usebenzise inhliziyo. Hayi ngubu uMnazaretha. Yabona kunabantu abamaNazaretha la kodwa abangayigqokile kube mhlophe ngoba bayayazi ingubo yokunqoba. Manje uma uyigqoka bese uba yiphica esontweni unqoba wakho kusuke sekuphele iphi. Bese xa umuntu ethi la wathi ungabakubo waze bakhonzela. Mawusu uqhatha abantu esontweni labo uzobakhonzela sukusuba bekephi. Niyawazi umthetho wala ekhaya ukuthi mangabe wena othunye uzokhonzela abakini mangabe usulwa noShembe noma ulwa namakholwa bayakhishwa endaweni enhle babe kwendaweni ebumnyama. Baphindela la kathi bakhiphe khona. Bekhishwa uwade bekuncengile uthi hamba mntanawo kasibanibani uyosikhonzela lapha. Sesithembe wena. Ngoba la sikhona siyalimala. Yancenga ke bantwana baNkulunkulu. Asicela uNkulunkulu mabe inhliziyo zethu bezikade zibomvu asiwahlele zona zibe mhlophe.
Masihlangene la abantwana baNkulunkulu suwe sizogezwa ngehisopi insipho yasezulwini. Enzela ukuthi babamkhulu sifanele ukuthi mangabe sesifika kuyena sifike sigeziwe ngehisopi. Sizohlanjulwa sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Uthi mhla amagama ethu esebizwa nawe ethu siwafice khona. Singasonteli nje kumlandi sisontela ukuya ezulwini ngoba sonke nje basihlengene la sisontela ukuthi ngelinye ilanga siyongena ezulwini. Manazaretha alapha eGauteng mina angizile ke uzonishumayeza. Kepha ngizonivuselela ekholweni emenivele nina bonke umuntu ola emhlabeni uyikholwa. Yazi uzwa kanjani ukuthi uyikholwa umuntu wonke ola emhlabeni? Maye Nazaretha mase bumficile bumnyama uzwethi weshembe ubone kwakuyikholwa lena. Maye umKristu uzothi aweshesu wama weNkulunkulu wami sekumficile bumnyama uyakhumbula akekho umuntu ongelona ikholwa emhlabeni. Abaningi bamakholwa abancane ngesontweni. Ngizonivuselela ke Nazaretha ekukholweni ebenivele ninakho. Ngifundela ke la incwadi ke uJuda 1:2 no 3. Ngiyanima afowethu wethu nani tate wethu awozani namhlanje nangu awozani namhlanje nangu
ngokuba ngathokoza lapho kufika abazalwane befakazela iqinisa lakho njengokuba uhamba eqinisweni. Anginayo intokozo enkulu kunaleyo ngizwe ukuthi abantwana bami bahamba eqinisweni. Makwandiswe kini umusa, makwandiswe kini ukuthula nothando, ukuthula nothando, bathandekayo njengoba ngeza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso esihlanganyele sonke ngokucindezeleka bacindezeleke ukunilobela ukuba ngivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabanye. Ngiyabonga baba, inkosi ibusise. Manazareta sonke nje wasila singamakholwa. Kepha ke mina ngiyacela sikholwe ngeqiniso. Singabe ngabazenzisi. Sicele nothando lokuthandana phakathi kwethu. Lukhule ngamandla. Mina ke Manazareta ngithanda nonke ngenhliziyo yami yonke. Ngike ngidumale nje manginibona nina ningizwani. Nibanga umsindo ebandleni, nibanga konke nezikhundla nje. Ubaba ke wayekasho ngenye indlela athi uyaxakeka nje amadoda emadala ebanga leyanto le. Bayazi ababe khona ukuthi wakubangwani. Wethu baba kubangwani. Anokwabelana ngemsebenzi bagcotshwa ningaze nibange emsebenzi. Kuze uNkulunkulu angabaleki eduze kwenu. Waphela mangenibona nixabana ningazwani. Ukukhathazeka umoya wami. Ngoba njengoba ngiyiphambi kwenu. Ngizoniyalela ngendlela eya empumelelweni nasekuphileni. Sengiya ngasemaphethelweni bantwana bakulu, yenzani okuhle phambi kwabantu. Kuze babone ukuthi kumnandi kangakanani ukuba kanjani ukuba eNazaretha. Ngoba umhlaba wonke usuyibonile lento yenu. Okwenu ukuvula izandla. Nibamukele. Bese nibanike imfudumalo nabazizwe besekhaya. Ngoba ushaya ukungabo bonke abamthandayo. Amen. Okhona ozofika nongakafiki oyezayo ushebe ngowakhe. Amen. Amen. Nize ningabacwasi. Ufundele na ke Hebrew Hebrew 13 verse 1 no 2. Izanele Ezizweno Izanele
Malume njalo uthando lobuzalwane. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ngokuba ngaloko abanye bangenisa izingilosi. Ngokuba ngaloko abanye bangenisa izingilosi bengazi. Bakhumbuleni ababoshiwe. Yabonga baba. Nkosi busisa. Sebefikile ke eNazaretha. Okwenu nje uvula izandla. Nibamukele. Nibanike imfudumalo. Nabo bazizwe besekhaya. Malume njalo uthando lobuzalwane. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi ngokuba abanye benu bangenisa izingilosi bengazi. Alo bamukela ke labantu abafikayo kwezathu ezimhlophe. Nibanike imfudumalo, ningabaniki indumalo. Nibaphe nothando. Ukuze nabo bazizwe ngoba wonke umhlaba uzophela abantu sebebonile ukuthi naye indaba la ikhona. Ngiyalincenga ke bantwana bakho nize ningayiboni lento kaShembe. Thiwa lento kaShembe mayingabe ingahambisani nawe. Uthatha umNazaretha wakho. Mawusene wardrobe ufake wardrobe, mawunomgibo ufake emgibini. Bese uyakhohlwa, ukholwa. Mhlambe uShembe ubuya ukukhumbula kubiza. Ngoba akwazi ungabhidliza into ongayazi yakhiwa kanjani.
Umkhulu inyanga yezulu uthi sengubasile lo mlilo. Ngiwe ngibona ukuthi ucishe ubani. Anoke nihlaziye inkulumo ekhunywa koShembe. Bese nibona into ngagijima nifike yiphi manijaka labo Shembe. Mayethi sengubasile lo mlilo ngeke ngibona ukuthi ucishe ubani. Pho bandla abazama ukube uphephetha. Umkhulu ilanga uthi hlakaniphani njengamajuba. Ungabe njengommese uyasiya kwelisayidi uyosayidubuthu aloba njengereza nisike masayidi onke. Eyamahala lento ayithengwa. Manje akuselula ukuthi uyicishe lento. Ngoba sifana nomlilo wequbula ishu bangwangu ubamba ngala ifana nomfulu ungenisa. Into ongakwazi ukuthi uzoyibamba kanjani uzoyibloka kanjani uthi ubloka ngapha kuphume ngapha amanzi. Ubaba uthi ngokuthi sebephakathi wayishonini seniphakathi kodwa naphela baseza abanye. Ngeba siyena sothu lesobuya sesibuya nezinye inkulungwane nezigidi. Anobasopa into kukhona uShembe noyibamba nibeke engqondweni. Ngandlala ngalo mnazathi bayofika baniphuce le indawo enhleli kuzona. Ayithi washo njalo. Wathi amandla ngalo mnazathi bayofika bayeza. Iphatheni kahle ke into wabhombela. Uyabona alikho ibandla elibhabhathisa njenganathi. But ubhabhathiswa inkulungwane la ekhaya. Abantu bangena imihla namalanga la ekhaya. Usuthi bangena imihla namalanga khona lento abayibonayo. Asebekade beyifuna emhlabeni kodwa bayabona ayikho emhlabeni la eNazaretha. Kufanele ukwazi ukuthi lento ngeke isaphela. Futhi lento yathi mayiqalwa eqaleni. Yasiyabethelelwa wathiwa uGumtree lo olapha ya. Mawusekhona noma ungashabalala wona. Kodwa yona ayisashabalala. Noma yaphela zonke izinto emhlabeni. Kuthiwa uyosala umNazaretha. Ngoba lelo umNazaretha akubona oba la emhlabeni lento eyasezulwini. Sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu. Lapha ekhaya ke. Abantu babizwa ngeindlela ezihlukahlukene. Omunye uthunywa bakuba balele ethuneni lomhlaba ukuba bazobakhonzela. Abahlawulela amacala abamba bewenzile. Omunye ugula ongapheli okusho udokotela nenyanga. Bese zakule nyanga engaphathi ikhwama. Afika aphume esephila la ngaphandle ukuthi simthinde. Nina amaNazaretha anohlale nazi ukuthi akukho ngale komNazaretha. UmNazaretha abokugcina. Obokuqala futhi, obokuqala abokugcina.
kusuke kube yihlazo nje umuntu ade ekhethe inkosi ewaba yiNazaretha uyambona usehlubukile uselenye inkolo la mawuqale la ungabusahlubuki mawuhlubukile uqale waba yiNazaretha wabhabhatisa wahlubuka wayelenye inkosi udukile nina nophelele sengivala ke maNazaretha ngiyanicela maNazaretha abomiyeka umuntu oyiNazaretha mayephuma nje naShembe ombuyisa umkhalimo umbuyisele endleleni wena uyozuza okukhulu ngaye Nkosi busisini kuzwini sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 215 215 ocela umshumayeli umcuno waseNamani asola nesihlabelelo inkosi Mbusisi Nkosi busipha mabangcwele